Injalo nje leyo nto comrade, injalo nje ayijiki. Kodwa-ke abantu futhi abona izinto yithina esithi sazi kahle ukuthi le nto sayiqala saqhamuka kanjani nayo. Uma sekukhona abagibeli staff bese kuba yibona esithi akusukume akade bekhona, base begibela ibhasi staff bese sithi nina benihleli phansi sukumani, nakhu sekungena abantu abaziwayo. Umuntu kuthiwe unegalelo siyalazi. Ungakhuluma ngomuntu, ukhulume ngokuthi wazi igalelo lakhe ekade engekho ku-M_K, uzositshela ngegalelo lakhe langale ngaphesheya yakwa-X, uzothi igalelo lakhe. Ukhona umuntu ongakwazi ukuthi epraise igalelo le-boyfriend noma-ke le-ex yakhe ezolincoma ukuthi i-ex izokwenza khona lokho nala. Asingadlali ngathi. Baningi abantu abasilimazile ngalokhu ukuthi sibe ngothathekile thina uqobo lwethu. Sigcina sengathi asizazi ukuthi sifunani. Uqinisile ngempela khona comrade. Hhayi, kungathi le nto singake sibe nayo le. Thina-ke sahlala kungakathiwa nawu umkhonto, so sisabizwa ngama-R_E_Ts, sisengama-Friends of Zuma. Abantu besho noma yini, bona laba futhi mase beqhamuka manje bezophakanyelwa kuthiwe sazi amagalelo abo. Abantu ekade siphikisana nabo besho noma yini abayithandayo ngoNxamalala. Kodwa mase beqhamuka sesivele sisukume sithi hhayi siyabazi, babevele bexoxa. Sikhuluma umlando omdala, into yangaphandle, ongabe sikhuluma into yakwa-M_K. Yibo laba abantu ukuthi uma sekuvela izinto ey'thile ngenxa yokuthi bona vele beze ephathini, bafuna ukuzo-celebrate-a ephathini yomkhonto bese nabo bayangena sibaphakamele. Engathi leyo nto leyo singayiqeda ngoba khona abantu abaqhamuka sebeyongena ngisho ephalamende asibazi ngisho emagruphini, asibazi ngisho emagruphini. That is why bethule be-flat, bephantshile laphayana umkhonto abawusizi ngalutho. Akekho nje okhipha ngisho ephaketheni ukuthi ngicela ukuthi kube kanje, kuxhaseke kanjena, ekhiphe kwelakhe. Abantu sebey'jabulela bona ama-benefit abo nje lapha nephalamende. Yingenxa yokuthi sivele sathi bathi uma befika bafikele ukuzobhenefitha. Bona-ke ama-members of benefit, akuwona ama-members omkhonto. Yabo nje mina lapho ngizoblema ubaba. Ubaba uMsholozi uyena engimbeka i-fault yokuthi kudlalwa ngathi nje uyena ubaba uThula ubhekile. La kwi-M_K siphethwe abantu bonke abafika i-M_K sibe nokhetho. Yebo, bakhona abanye akade bekhona isaqala, kodwa nakhona la bantu abasiphethe asiy'khethelanga thina and ubaba uyakwazi lokho. So okunye singa-blame ama-leaders but asuke esebekiwe. Abekwa kanjani singakwakhethanga thina. On top of that, ubekwa kanjani umuntu ofike kwi-M_K, i-M_K isiwinile. So lapho baphathi akekho omunye umphathi engizomblema kwi-M_K as a leader ngaphandle kwababa uqobo. Ngoba ubaba uyena ekumele ngabe uyayigada le ngane wenza sure ukuthi zonke izinto zihamba ngendlela ayethembise ngayo. Manje uma kuwuyena futhi ubaba ozovuma ukuthi siphathwe oWillis Mchunu, siphathwe oSibongile, kube uyena ubaba ozonika oFloyd o-organize athi o-best decision maker. Kuzohamba kulokho ekwenzeka ngale ndlela ekwenzeka ngayo ukuthi umuntu uzohlala esikhundleni ebenza le nto ayizele kahle kahle ngoba sabona ukuthi uFloyd uzeleni nalaba abanye asebekhishiwe. So ubaba siyacela bandla ukuthi abe umongameli womkhonto wesizwe phansi, abe in control of umkhonto wesizwe phansi. Izinto zihambe ngale ndlela yena esithembise ngazo kumkhonto wesizwe phansi. Ngoba angisho kabi but i-A_N_C yaqala kanje, ithi abantu bayayithanda, abantu bayayithanda. I-A_N_C namhlanje ihlulwa i-I_F_P ngamavoti. I-A_N_C namhlanje ibanga ne-D_A ngamavoti. Ingobani? Abantu ngeke babe yilima ze-party forever. And la kwi-M_K abantu bathanda ubaba uMsholozi.
Sizokwenze njani mase ubaba engasekho? Vele siphethwe abantu esingabakhethanga. Vele i-MK iphethwe ngale ndlela ubaba engasithembisanga yona. So i-MK, it's like, yabo, anything can happen anytime. Isangaphela manje noma inini ngokushona kwababa sazi. But i-MK ibizoma kahle abantu bayithanda i-MK. Ukuba i-MK yenza lezi zinto esathenjiswa zona. Manje abantu basathanda ubaba bayithanda i-MK. Yebo, siyayithanda i-MK ngoba ubaba ukuyona, but sizoyithanda yini mase ubaba engasekho? Umbuzo ume lapho. Morning, Commander, morning. Okay, awusimacibane. Ya, ngiyayizwa kakhulu le voice yakho le yinhle futhi into oyikhulumayo. Ya-ke pha ngiyacabanga ubaba naye wayethi njengabe uFloyd kanje ngoba babe ne-experience ekuthile wathi uzama ukubabeka ngaleyo ndlela leyo ukuthi umbutho ukhule. Kanti ubeka igebengu abutsotsi. Abantu abazoyilimaza vele i-right ngale ndlela yokuthi i-MK abantu abacala ne-MK asikhetheni lapha sisuseni lapha sikhetheni lapha abantu bazoba ngamalida la bese sinabo manje abachamuke sebachamuka bangena kuma-position babe basuka le ko-ANC kuphi konkatha kuphi nakuphi akusale kugcinwa ngabo bonke abantu manje abasale bacala ngaphakathi esinabo esayivotela nabo i-MK straight because hhayi lokuthatha abantu ngoba bayifika vele seyibumbene ngoba baziwa ukuthi bebenza ukuthi laphayana and ekugcineni bise bayamosha bazothola ulwazi lwethu ngapha bise babaleka bayokhanda iy'nto zabo. No, ngizwa kahle kakhulu sisi wami. Sanibona-ke ma-comrade, sanibona-ke Maqabane kaMsholozi. Sibonge ukukhuluma obekukhona ngaphakathi kwe-debate ebeyikhona. Okuningi okukhulumekile nokuhle siyafisa ukuthi sizwe sikwazi ukuthi kubuye leya nto eyayikogogo nomkhulu ukuthi umuntu ukuze asizakale usizakala kanjani. Angathi umuntu esehambe ibanga elide ehamba eshiswa ilanga mese efika wathola umthunzi eduze komuzi othile bangamnaki futhi ukuthi hawu kunomuntu lapho noseze wahlala waze wazela walala emthunzini babe sebembiza bethi umilingane bembiza bethi awuzophuza nanka amanzi babe sebembuza uyakuphi nohambo oluhambayo uyakude kakhulu yini mese kuhlwile bamthathe bamgcine bathi cha awulale uvuke bese uyaqhubeka nohambo lakho basekuhlwile siyabona ukuthi sekuhlwile manje usungalinyazwa nayizigilamkhuba uhamba endleleni ucuphisa ikhanda nje phansi kompheme bese uyavuka ekuseni uphuze amanzi bese uyahamba uyaphambili lapho uhambo loluhambayo. Sifuna abantu abaphila impilo ekanjalo ukusiza abanye abantu ungambukeli omunye umuntu phansi. Sakhiwe lamasela akwa-ANC sibe lento esiyiyona ukuhlakazeka sibe yinxovanxova kanje. Labantu bakwa-ANC abanye babo sebekhona labagqoka ikhipha zomkhonto sihamba nabo la emagrupini abanye sihamba nabo noma kuthiwa kwenziwa ama-program bakhona bathatha umqondo womuntu bawusebenzise ngendlela engafanele benza imikhuba yabo yokuthi kade bevele beyemasela kwa-ANC. Uma kuthiwa kuyawukwama ngaphandle bonke la bantu ngibagqiba emgodini owodwa ngibamboza kusaye la bantu abazokwazi ukucabangela omunye umuntu ukuthi umuntu kufanele aphile kanjani ukuze nesizukulwane esizayo emumva sazi sikwazi ukucabanga ukuthi umama noma ubaba bemphatha kanjani omunye umuntu akancishwa ukudla mefika ekhaya uyaphakelwa adle futhi uma upheka ukudla okuzoba sesospanini nje okuzophela manje kuzophekwa manje kuphele manje upheka ukudla okuningi kuzothi bangena umuntu ukwazi uphinde umphakele ungamncishi ukudla umuntu besibafisa abantu abakanjalo. Asibonge-ke niphile nje.
Umkhonto wesizwe. Sanibonani niyaphila. Yabona nje Mholi, le nto yabantu abafika bezogibela istaff ebhasini selivele selihamba. Eyi, kade thina sahlala sasesivele sesiyidubile indaba ye-ANC uthi uma ngabe uhamba emgaqweni ukhuluma nangoNxamalala ukuthi ukhishelweni uNxamalala kule ndawo akuyona isikhathi esingakafiki. Bekulwa bona labantu belwa nokuthi akaphume uNxamalala, kuthiwa Zuma must fall. Namhlanje bazogibela istaff ebhasini selihamba ngoba naku uNxamalala sebona esephuma iqhulu lokuthi wakha into yabantu, wakha into ezosiza abantu. Kusezobonakala yena ngoba esefuna ukuveza igalelo elingenamsebenzi, leli galelo afuna ukuliveza, igalelo lokumosha futhi agqoke isikibha somkhonto bese ethi unegalelo yena. Igalelo lisanda kwenzani lelo? Sokhathala abantu abawosomathuba nasey'ndaweni esihlala kuzona, emphakathini esihlala kuzona, emphakathini esihlala kuyona, kulabantu abazenza abantu abangcono kunabanye, kodwa awukade uthi uma uthi uyakhuluma ubuza ngomshwalense ukhishelweni ihlandla lakho lingakapheli ukuba umongameli, kuthi uzoboshwa. Ngaleso sikhathi-ke impela bekwani impela kuthiwa le nto inkulumo yakho nje uma uyikhuluma ufuna ubheke uzoboshwa. Namhlanje sekuyakhulunywa, sekupublic, yonke into seyivele obala ukuthi kufanele ukhulume manje, ukhiphe yonke into ngaphakathi, ugonyuluke. Bona bazovela namaqhaza aqhamukaphi. Eyi, abasixolele mani. Eyi, abasixolele mani. Eyi, ake abasisuke eduze kwethu. Umuntu angamalanga uzonda. Eyi. Mphathi, ngiyathemba ukuthi usaphila. Mina engikubuzayo mphathi ukuthi uma sawina ukhetho bonke labantu bengekho ey'khundleni, kwenza thina ama-ground forces esingena experience-ke makushiwo njalo, thina esingafundile singena qualification, angithi thina esathatha umkhonto sawuwinisa. Why pho manje mase kukhona iy'khundla uba banika abantu aba-qualified akade bengekho ukuthi sakhe umkhonto? Why mase kukhona iy'khundla kunganikwa thina esenza umkhonto awini? Why kuzothathwa abantu akade bengekho bengakholelwa kumkhonto usaqala? I-qualification isho ukuthini if umuntu ongafundile ekwazile ukuyisa i-MK kukhetho lawina? Ilokho engifisa ukwazi mphathi ukuthi ibizosisiza kephi le mfundo yabo noma le experience yabo sibe sawina ukhetho bengekho. Nayo baba singamenzeli ama-excuse silokhu si-understand izinto ey'wrong azenzayo. Bafunani la bantu ey'khundleni ukhetho salwina bengekho kwi-MK? Uma ufuna igemu ukuyiwina, udlale uwine egemini, ufundisa ingane eseseyincane, uyithathe uyibeke phambi kwakho uyifundise, hamba la, uhambe kanje ukuze uwine le gemu, ufuna udlale kanje ukuze sikwazi ukuya phambili. Uthatha nje umuntu osevele osenamathambo alula, osenamathambo vele aqinile, ozojike futhi aphinde aqobe abantu e-ground abanyathele. Hhayi, sowumoshile vele. Kodwa-ke sothini ngoba bayazi ukuthi benzeleni ngendlela abenze ngayo, kodwa ekugcineni ngizosho igama ajwayele ukulisho bathi abanye ngelanga bayokhala. Baningi abasazokhala ngale nto ngoba bangayibona bona ukuthi i-right iyiyona ngoba bethatha i-experience yokuthi noma bethatha umqondo ukuthi vele ubaba
usenomqondo ojulile into uyibuka isesekude. Kodwa uma kumele ayibuke isesekude kumele athathe umuntu osemusha osemncane amfundise ukuthi le ndlela ihanjwa kanje ungaphumi la lokhu aphuma la bese usikhiphile isitimela endleleni. Uyabona nje na Comrade Cibane, ngiyaxolisa ukuthi ngikhulume sengathi ngiyakusaphotha kodwa ngiyavumelana nawe. Uyabona nale ndaba qualify mhlawumpe masingake silibheke igama lika-qualified ukuthi lisho ukuthini. Angeke ungitshene umuntu okade owamobilize umkhonto from the word go, kuthiwa nje umkhonto kukhona sekukhona iqembu likamsholoza elibizwa ngokuthi umkhonto wesizwe, umkhonto wesizwe party. Abantu beyi-organize bona, kanti ukukhwalifaya yini? Ngani babekhwalifaya labo bantu labo? Beyi-organize bona abantu, bafoma ama-group, kwaba o-coordinator, kwaba yikho konke lokhuyana, kwasetshenzwa, kwangenwa emgwaqeni, kwakwenziwa ama-convoy. Angithi yikho ukukhwalifaya lokho. Ba-qualified labo bantu ngoba siyababona they are very active. Kusuke nje abantu abakade bengenzi lutho futhi abangenzi lutho even today. Bakhona ePhalamende kodwa asibaboni ukuthi benzani laphayana. Asibaboni ukuthi umkhonto bawenzelani. Njengayo Comrade nonokhala nokuthi akukho ngisho ukunikezwa-ke ukudla-ke njengoba kuyilesi sikhathi. Ba-flat, bayicabangela bona ukuthi sebezothola imali engaka, bayicabangela bona ukuthi sinama-entitled holidays okufanele sibe nawo nama-families ethu, bayicabangela bona ukuthi bazoshintsha iy'moto ey'thile. Abanandaba nhlobo, akekho noyedwa sengike ngamuzwa eba umuntu obuya ebheke ebantwini ngaphandle kuka-Comrade uSthembiso. Angazi noma usekhona yini kodwa futhi ePhalamende noma wayengakaze eye kodwa ngangithi uyi-MP, kodwa ngaphandle kwakhe umuntu esike sizomuzwa ekhuluma nathi la. Others abakhulumi inhlobo lutho, abanye asibazi nokuthi bawobani, kodwa baningi abantu ebese sibazi emagruphini ngoba besingena emagruphini ngokwehlukana kwawo, sibe semagruphini kodwa asikaze sibathole. Uma sekuye ey'khundleni sizwa sekunalawo magama lawo. Abanye babo esasiqale nabo angisabezwa ngisho emagruphini manje, angazi noma mhlawumpe bavele baphela amandla yini ukuthi kwenzeka kanjani, kusaqhutshwa yona into yangale kwagogo. Kusho ukuthi nje iqhutshwa into efana naleyo. Kodwa-ke vele umoya wakwagogo ngeke uphele ngoba nathi sibhizi, sithatha abantu esazi ukuthi bashona beyokhongolose bese sizobaphilisa ngapha emkhontweni. Kanti labo bantu labo akekho umuntu ongaba nesiqiniseko sokuthi babezoba umkhonto wesizwe. Ukuthi bashona bese beku-ANC, akekho umuntu onesiqiniseko sokuthi babezoshintsha. Sinabo abantu ebesazi kahle ukuthi thina bahamba nomsholozi 100%, kodwa they never changed. They are still there in ANC and kuyimanje basakhankasela ukuthi kube yibona ba-lead u-ANC. So-ke yindaba bethi ngoba sebafa bese sizothi ispirithi sikabani sizosikhomba ngapha emkhontweni. Emkhontweni asingeneni ngokudicayida kwethu nangokwama-choices ethu. Singamdicayideli umuntu ukuthi sithi obusefile senze sengathi siyamqinela. Asikwazi ukuthi ngathi sizothi long live spirit of bani sisho ngapha emkhontweni. Asikakabi nabo labo bani sizothi olokhuzana ama-spirit awabe long live lapha emkhontweni. Si-wrong kwakhona lokho, ingakho mhlawumpe size siba ne-confusion enjena. Sizobiza idlozi la komunye umuzi komunye umuzi. Hayi Macabane, yabona ngiyacabanga, yabona le mbono eniyivezayo yinhle kakhulu. Yazi le mbono le kumele ngabe uyayizwa ubaba, uyakhona ukuthi ayithole. Yona i-MK yawina ngabantu abangenay'khundla. Yahlanganiswa, sayihlanganisa, sayivotela, yawina kakhulu, yawina. So iphutha lababa siyalibona sonke and manje asilamukeleni ukuthi lenzekile, but akatshenwe naye
aboniswe akhuzwe kona ukuthi angasakuphindi labo esesinabo sesiphelele ngabo ngiyabona yona into ebalulekile akungasachubeki kuzoloku kuthathwa labantu lapha abachamuka lapha bachamuke ne-corruption bebayenza laphayana basazoza nayo la ngana sitholeni manje abantu abasha kubhildeke abantu abasha abanganasici ya iphuthu baba walenza impela liyabonakala akatshelwe manje aboniswe ngoba yabona wonke umuntu unawo amaphutha emhlabeni enemasaka usunalo iphutha selenzekile kumele siphinde sikucolele kepha akaboniswe iphutha elikhulu vele elenzekile ukuthi kuthathiwe abantu lapha nalapha bese bayabekwa phezulu bethola into seyimile seyakhiwe. Comrade siyabonga, kuyabonga kakhulu kuleyo nto leyo. Mina ngesingami kwasekuqaleni ngangithi ngesikhathi uWillis engena emkhontweni ngangithi kuzothiwa akaye kwi-area yangakubo eyo-increase aqala i-membership ye-ANC ye-MK. Ngithi uShivambu kuzothiwa ngoba esefikile-ke ku-MK akayo-increase eyosusa leya mentality ayeyitshalile e-wrong ngo-MK ebantwini ngakube Limpopo eyokhulisa i-membership ye-MK ngakube Limpopo and futhi eyobachazela kahle abantu labaye kade badukisile bafaka kwi-EFF naye kade ekhuluma kabi ngoZuma kubo ukuthi asizwe ilokhuzane i-membership ishintsha kube khona abantu abangene ngenxa yakhe ngoba ekhulise i-membership. Then sesingambona-ke lowo muntu ukuthi ayikusho ukuthi uyasebenza sibe sesisho sithi igalelo lakhe siyalibona, i-experience yakhe iyasisiza. Singafaki umuntu nge-experience ayenayo ngale ngaphesheya bese sithi nangaphi izosisiza. Kunjani makunje? Sikhala nge-infiltration kanti ithini uqobo lwethu? Ithina. Umongameli wethu uyena osidayise kakhulu, uyena impela osidayise kakhulu ngokuthi noma uthi uyakhala njengalesi kungena abantu sekuthiwa sesibona abantu abasha. Impendulo yakhe noma umbuzo wakhe ukuthi wena kanti wawuzela isikhundla yini? Ukube bekuwena ubuzosho yini lokhu? Ukube bekungene wena yabo nje impendulo eziqedana amandla. Izinto asuke wazisho lesikhathi kungena abantu abasha abantu mase beyo-complain ukuthi hayibo kwanabantu esingabazi thina lapha kwaba uyena obaphendulelayo and masinyane kwaphinde kwakhala yena usefuna ukuzobakhipha kanti futhi ubadifendile khona ama-comrade ya inhle lento inhle sengazathi kuhle ukuyisola wena ukuze ukwazi ukulungisa into kuhle impela yabo njengamanje seyisola thina asisoli muntu ngoba kwayena umongameli uyingxenye yethu uyithi uma simsola sizisola thina ukuthi akulungiswe lapho ngoba ngempela cha naye ube nalo iqhaza ukuthi nanokuthi-ke bese kuba ne-automatism ukuthi ma isibongo singesakhe nakanjani you are guaranteed ukuthi uzoyithola i-position. Naleyo nto leyo ungathi ingaphela ukuthi uyingane yakhe you are guaranteed ukuthi akuyona mhlawumbe ilokhuzana akufani nalapha emakhosini phela emakhosini kuhamba ngendlu so lapha ipolitiki le. Uma ngabe umuntu eyingane kamongameli asimbone esebenza singamboni eselapha phezulu asimbone ukuthi wenzeni wenzani. Ngiyabonga mphathi, ngiyabonga ukuthi uyisho leyo. Mphathi sengibuza wena-ke manje, ubani esimdingayo la kwi-MK ukuthi asiphathe? Ulo ne-experience esahlupheka ngesikhathi sikwamaphathi ngaphansi kwakhe noma ulo okade enikela ngey'nto zakhe, mali yakhe, iy'moto zakhe, kudla kwakwakhe i-MK isaqala? Umuphi umuntu ongathi uyakwazi ukusiza abantu? Ulo behola ngaphansi kwe-experience engenzi lutho ekusizeni abantu ngoba uyazi vele uzohola. Sahlupheka ngaphansi ko-ANC, sahlupheka ngaphansi ko-EFF, siphethwe yila bantu ngoba behola bene-experience bona kwipolitiki.
saphuma-ke kulamaphathi kwaqala i-MK kunabantu asebekhipho 18,000 mina engibaziyo 18,000 for i-MK. MK ngakomenzeli lutho kuyimanje kodwa i-MK masikhipha iy'khundla abamcabangi lo muntu and singalokhu esithi ubaba akazi cha ubaba akaceli ngani bonke labantu akade benikela iy'mali ey'nkulu kwi-MK bekhipha iy'moto zabo athi wozani ne-evidence umuntu aveze esebenze size sikubhekele isikhundla ongasiza kusona ngoba uyakwazi ukusiza abantu uyakwazi futhi ukuthi kusuke enhliziyweni yakho ukhiphe into yakho ukuze i-MK iye phambili. Why ubaba engaceli labo bantu? Ubaba usaceleni nje ukwazi abantu abamakhela umkhumbi wakhe. Angisho kambi but ubaba ubengabakhiphi bonke labo 10 rand. Ubaba ubengawakhiphi konke lama membership. Ubaba ubengawafaka opetrol kuzo zonke lezi moto ekade ikhishwa zisiza abantu zi-up and down zisebenza. Why pho ubaba engaceli ukubazi labo bantu? Khona ezonika bona iy'khundla ngoba useyazi ukuthi ubani owakhile lo mkhumbi. Khonto engahlangani la kwi-MK baphathi and I'm sure nani niyayibona lento ngoba ubaba uyazi ukuthi khona abantu abenza lo msebenzi abakhipha emaphaketheni abo since kuthiwa ngithi i-MK ayinamali u-zero budget eyabanike le mali eyenzayo. Ubaba akaceli ngani ukwazi labo bantu sinikwe iy'khundla zinikwe bona siphathwe yibona ngoba vele siphethwe yibona kuyimanje ngey'mali zabo. Laba abasey'khundleni abakhiphi imali. Sengenza isibonelo nje ngoQiniso ubhuti wami. Qiniso befika aphuma ebantwini ayocela imali acela usizo kuthengwa amagrosa yonke into akakhiphile lutho yena. Akakhiphile lutho kodwa mase efika ebantwini uzothi hayi sisebenzile ayifake naye kodwa akenzile lutho. Labantu abakhipha iy'mali bona abekho ey'khundleni. Ngifisa ukwazi lapho mina abaphathi ukuthi why ubaba engafuni ukubazi labantu abakhe i-MK. Hey ma-comrade, baningi abantu akade begijima emgaqweni nangey'moto zabo. Iy'moto zabo zize zitsheke abantu bejomba kuzona. Akade bezinikele ekuthini yonke into yenzeke ngendlela efanele. Avuke ekuseni umuntu ekuseni kuyo-check-wa ukuthi amavoti ahambe kanjani, ehambisela abantu ukudla akade bevotisa. Nabo bevotisa nje bebanjwe ngobhongwane belusiwe ukuthi uvotisa kanjani umuntu. Yonke lento yavela ukuthi kunabantu kade bevotisa for obebekwe as represent ukuthi uvotisela i-MK kuma-voting station. Bekatiwe labo belusiwe ukuthi abangenzi ngendlela ekufanele benze ngayo benyongolozwa. Kunabantu kade bebahambisela ukudla kuthengwe kuhlanganiswe ukudla kuhlanganiswe u-5 rand o-10 rand kuhlanganisela ukudla bahambe bayodla labo bantu. Namhlanje sesizoholwa abantu akade bevele bekwa-ANC besihlupheka bekhona bengabaholi. Hhayi le nto le iyahlukumeza le nto le. Hhayi khona kunzima ngempela. Nami kusukela ekuqaleni ngamangaleli lokuthi baphi laba bantu abaqale umkhonto be-lead emagruphini be-organize-a kuhlanganwa kuhlukanwa be-organize-a i-transport kugcine abantu bey'khokhela ngey'mali zabo njengoba ubala nje-ke lawo ma-figures owabalayo-ke comrade ukuthi ngempela kwenzeka kanjani ukuthi mase kuya laphayana sesibona sekungabantu ngenxa yokuthi banesibongo bese abanye befakwe yiy'bongo ukuthi laba abaney'bongo bese befaka abantu babo and kudlule kungasho-ke kulutho. Abantu mabethi bayikhuluma lento iphendulwe ihlayo ukuthi wena ukube kube wena ubuzokwenzenjani ubuzobuya nawe uzo-complain-a yini ubuzo-complain-a yini. Abanye kuthiwe wena usukhulumela isikhundla kanti wawuzela isikhundla yini. No, sasuke sikhulumela iqiniso lapho ukuthi abantu lithi iqiniso basebenzile umkhonto ube active all over
kwasebenza ngisho amadatha abantu bengalala abantu abanye be-create-a wona ama-group lana ukuze umkhonto ube impumelelo. Uma usuphumelela usuyabakhohlwa. Yini ngempela? No, ma-comrade, ngiyabonga nje impela comrade Cibane ukuthi noma ngakhona mhlawumbe okugxekayo kodwa qhubeka naleso spirit sakho ngoba uma ngabe vele singeza ukuthi sizibheke thina singahle sigcine sesinhlanhlatha kakhulu, kodwa nje qhubeka naleso spirit sakho ukuthi ngempela ngempela iqiniso-ke inkunzi-ke siyibambe nje ngey'mpondo kodwa ibifuna ukusihlaba kodwa siyibambe ngey'mpondo siyiwise phansi ngoba ngempela uNxamalala waba nalo iphutha kudala ukuthi nje ngesikhathi kwenzeka leyo nto kahle kahle amalisti kwakufanele edlule kuyena bese ethola ukuthi uqhamuka ngaphi lo uqhamuka ngaphi lo kukhona neqhaza alibambile. Uma lingekho kuthiwa ake ubuye eceleni kunabantu ababambe iqhaza. Umkhonto uyilokho oyikhona nje yingenxa yabantu. Even naseMpumalanga kwakungenzeka into efanayo. Hhayi ukuthi kuvele sekuqhamuka abantu bezogibela istaff sebeya-enjoya sebezokuqhoshela thina bese esesisele phansi. Kunabantu esibaziyo ngempela abawusebenzela umkhonto ngaphezu kwethu. Nathi siwusebenzele ngendlela yethu kodwa khona abawusebenzele ngaphezu kwethu benikela ngey'moto zabo. Iy'moto zabo yishayise behambe beyoyilungisela bona bengakhali benga-complain-i kumuntu. Kodwa mase kuvela izinto ngabe zirekhava lezo zimo abadlule kuzo bese kubhekeleka abanye abantu ade bevele befolta izandla zabo benganandaba kuwukuthi ngenxa yokuthi bona bayazi bazalwa wobani bazokwazi ukungena ngokushesha, bayazi ukuthi bona ba-connected bazongena ngokushesha. So ku-wrong impela nje. Kunaleli gama belilokhu libuzwa, liloku lishiwo ebeloku landiswa kakhulu ukuthi abantu abazelanga iy'khundla la akeyimi indaba yey'khundla. Okusho ukuthi laba abasuka kwa-ANC kade bevele bephethe nakhona besey'khundleni yibo la kade bezele iy'khundla la bafike bazithola futhi bebezele iy'khundla-ke bona vele abafike bazithola kade bekuzona nalapha la besuka khona. Laba bavele bela kwi-ground bekuloku kubuzwa awuzelanga isikhundla, yeka indaba yesikhundla. Yabo nje ilona gama besivinjwa ade bevinjwa ngalo abantu lelo kuthiwa asizelanga iy'khundla manje la ayiyekho indaba yey'khundla nokuthi shuthi bekuvele kuvulwa umnyango ukuthi kungene labaya akade bevele behola kwa-ANC. ANC vele bengenandaba-ke nami nabengasamvoteli ngagcina ukuvotela kusekhona yena ubaba uMsholozi wasebuye ekhishwa-ke manje ihlandla lakhe lingakapheli ukuba umongameli kwathiwa Zuma must fall. Ngaphuma-ke le qenje ku-ANC ngangaphinde ngathi ngizovota belo sichashayo lokuthiwa uma uthi ungeze kuyovota kuthiwe izo-check-wa ngisho i-ID yakho uma uyofesa ukuthi buvotile yini ukuthi uma uthi wongena eminyangweni ethile kuthiwa uzofika eminyangweni ethile uthi ufuna ukuthi kuthiwe kuzo-check-wa i-ID yakho ukuthi uvotile noma ungavotanga ngeke usizakale nalapho nje isichashazo. Yabo nje Inkinga mina ngiyabasabela futhi baphathi abantu abasha njengoba kuwuqiniso umongameli we-youth. Uqiniso akafune umuntu omusha ukuthi aphumelele. Ufuna ukuthi wonke umuntu omusha abe ngaphansi kwakhe acele kuyena ancenge yena. Akayena umuntu owumholi. Ilokho baba engifisa futhi ukuthi sike sikhulume naye ukuthi wena baba ubona kanjani ukuthi umuntu uwumholi? Ubona kanjani ukuthi thina siyasizakala ngaphansi kwalobuholi? Unyaka wonke i-Youth League ayitholile lutho. Ephalamende kunabantu abasha abawu-2 kuphela nakhona futhi labantu abasha abadala. Uluntu engingathi usamncane uluntu usa-30 usangena. Badala abantu abalaphayana. Uqinisa akafuni ukuvulela abantu abasha amathuba and angeke aze abavulele ngoba ufuna ukuthi ahleze engaphezu kwabo. Kuyena ongcono kunabantu bonke, kuyena kuphela okwazi ukufika kubaba. So abantu abasha amathuba kuyimanje akho ngisho into eyodwa esenzelwa abantu abasha mhlampe kwathiwa bazothola iy'cathulo zesikole noma ama-uniform noma kuthiwe nanka amathuba omsebenzi mhlampe awu-50 okungenani. I-Youth League President usiza abantu abasha.
uMancinza kuphela osebenzayo kwi-labour desk. I-labour desk kuphela esebenzayo iyovula iyonyakazisa. I-Women's League ayenzile lutho. Abantu besifazane kuyohlezi kuthiwa GBV abasizi ukuthi bayimeli, bagijima emadodeni ngisho iy'ngane ey'ncane ema-races namadoda amathathu. Indoda eyodwa ibamba ukuthi uyafeba lo useshayiwe lo muntu, GBV iyaqhubeka. Abasizwe abantu besifazane ukuthi bayimele. So ibuhlungu lo yonto baphathi ukuthi iy'khundla zikhona-ke zinabantu khona kodwa kwenzeki lutho. Thina esiy'celayo lezi y'khundla ukuthi sisize abantu singaholi, singatholi imali ngisho sekholwa ngoba sifuna ukuzolwela ukuthi nje abantu basizakale. Asinika lawo mathuba. Sithi thina sifune emholo, sicela ukusebenza nje ukuthi abantu basizakale. Hhayi, iyanqatshwa leyo. But i-Youth League, ama-leaders adla imali ye-youth. Leya launch eyenziwa kuthiwa kulontshe i-Youth League ngoJuni, yayilontshwelani kungenzeki lutho namanje? Yayilontshwelani? Yayilontshela ukuthi lo 1.5 million owangena udliwa ama-leaders ngoba abadlanga abantu abasha laphayana. Kwenzeka lento eyenzeka eMabhida nge-anniversary kwadla ababaliwe ukudla kwantshontsho. Akho ma-hampers, akho ma-gift, akho lutho ephathekayo anikwa abantu abasha, kodwa kuzolontshwa iligi abantu abasha. Iyahlangana lo yonto ukuthi umuntu omusha uye kwilontshi abantu abasha kodwa ungaphethwe lutho ungadlile, impilo yakhe isafana. Yabo lento le esebenza ngobu-connection isaqhubeka isenzeka nala kumkhonto uma uthi uyayibheka. Lento efuna ukuthi ingcwatshwe, igqitshwe, iyekwe. Yile eyenzeka all over zonke iy'ndawo nasey'nkampanini. Ufike uthi uzofesa enkampanini, ufike kubhaliwe egeyithini, ufike kusho i-security. Kusho i-security, ngiyaxolisa yini, mhlambe bakhona abenza i-security la ngaphakathi egruphini. Kodwa nami ngiyenzile i-security kakhulu iminyaka for mhlambe 20 years ngenza i-security. Sathi bekungenako ukuthi mina ngizothi makufika umuntu ezofesa egeyithini bese ngivuma ukuthi kuthunywe mina, kusetshenziswe mina ukuthi angithi kuyena umuntu egeyithini umsebenzi awukho. Akuphuma imenenja ngaphakathi ekhampanini izokhuluma naye imtshele cha, umsebenzi asikokubi nawo. Hhayi ukuthi umuntu kusebenze lento ukuthi kubuye kusebenze nalento ukuthi lo muntu ofikayo uzofesa noma lo muntu kufika i-CV iqhamuke seyingena nje ngomuntu ngaphakathi, seyivele seyingaphakathi lo ofesile ngaphandle, shuthi yena akawudingi umsebenzi, akunandaba ngaye. Lo ofike oshiswe ilanga wazoma egeyithini kujike kuthiwe hhayi umsebenzi uzoba khona, bafese abantu bese kuvele kunama-CV asengaphakathi vele athathwa abantu abathile ngobu-connection ukuthi bawafake ngaphakathi. Ngoba bethunyiwe abantu abanifuna abantu enibaziyo abadinga umsebenzi, bese kuyamenyezelwa ukuthi emva kwalokho kuthiwe umsebenzi leya nkampani iyaqasha abeze abantu bazofesa. Afese umuntu amela kuze kube yileyo ndaba ekugcine kuthiwa hhayi umsebenzi awukho, umsebenzi kusewukuthi kuseney'nkinga ey'khona ekusafuna yilungiswe. Kodwa uphumile umlezo wathi umsebenzi abantu abazofesa. Hhayi lento le nama-security-ke siyeke lento ukuthi sithi senze imisebenzi ye-security, sivimbe abantu emageyithini bezofesa, sithunywe thina, kusetshenziswe thina, kuthiwe asitshele abantu ukuthi imisebenzi ayikho. Akona umsebenzi wethu lo singama-security. Baphathi, kanti nikhona, niyayibona yonke lento, nikhona, nihlakaniphile, inini ama-solution for i-MK Party, but ngeke ninikwe lawo mathuba. Yabo nje uFloyd kwakumele ayiswe eLimpopo, vele uyaziwa owakhona, sasizoyibutha yonke eLimpopo i-membership ye-MK yandi. Angithi yabo nobelisa umchuna yolanda ngakubo bonke abantu-ke sizothi abalandwa kwamanye amaphathi
bayiswe ngakubo ukuthi bayosilandela abantu esingakobi nabo. But instead akekho umuntu owarecruit uFloyd. uFloyd wayeya kwama-platform anabantu be-MK Vele akhulume. Abekho abantu abarecruit uWillis Mchunu ngobani uya kwi-platform yabantu abe-MK Vele akhulume. Ukudla amandla ethu lawo. Ukudla amandla ethu lawo. Yazi mphathi wakhuluma into eserious kanjani ukuthi bona barecruiter nini ukuze bakwazi ukuthi balide ngoba phela ngeke ulide abantu ongabazi. Njengoba esilida nje usirecruite nini waye engalida abantu umuntu abalando yena. Wakhuluma iphuzu elihle impela mphathi ukuthi uFloyd uze wahamba engarecruitanga lutho elokho eyokhuluma kwama-platform e-MK. Same with ubaba uWillis. Angikhumbuli kuthiwa khona abantu abalando yena waye engasilandeli-ke kwi-ANC. Waye engasilandeli kwi-ANC. Sikhuluma ukuthi kwi-ANC mhlawumbe sekwehla abantu abawu-100 bethi beza kwi-MK. Akwaziyo ukuthi uba kodwa thina siyazi ukuthi uWillis obalandile. Yini azoyenza ukuzophatha nje yena ngeke yena recruit abe social omkhonto alanda abantu akhiphe ephaketheni lakhe asiza abantu. Yena nje uzohlala kwi-leadership position athole i-platform kuphela. Wow. Yabona-ke leyo mphathi uma uzothi uyakhuluma kuthiwe hayi vele ufuna isifundla wena siyabazi abantu abanjengabo bafuna isikhundla. Noma uma uzothi ukhuluma iqiniso nje njengalo sisi obhala izolo wathi mina ngibona engathi sekukhulunywa kabi ngobaba. Ngavele ngadideka ukuthi ubani okhulume kabi ngobaba. Kushuthi kwi-MK uma ukhuluma iqiniso usuzonda ubaba usukhuluma kabi ngomkhonto. No. Kwi-MK bayathanda leyo nto ukuthi mebebona ukuthi iqiniso usuyalibona and ingqondo yabo yobugebengu usuyinqayile. Mase bakwenza uzizwe engathi u-guilty. Bakwenza uzizwe engathi u-wrong nje wena ngokucabanga lokho. Ungayicabanga kanjani leyo nto ubuyisosha loqina. Vele wawungazele lana ukuzoba nathi kuze kuthiwa hayi siyakubona wena usafuna ukubuyela kagogo. Hayi asike sibe namaqiniso nje. Iqiniso likhulunywe libe kobala kungalokho ekuyiwa le nale. Kungalokho ekuyiwa le nale. Kumele abo nje next year engathi ngempela sake siqondane nama-leaders ethu manje siwatshele ukuthi baphathi sithule wonke lo nyaka kudlalwa ngathi asitholanga lutho. I-MK inemali sifuna ukwazi ukuthi inamalini. Secondly, baba siyacela bandla ukuthi labantu usibekele bona eceleni ngoba impilo zimile akwenzeki lutho uma siphethwe labo. Sicela ukukunika abantu esibaziyo emphakathini yethu. Umphakathi nomphakathi usho. Simtshela ukuthi baba uwena okwathi sizophathwa abantu esifunele thina. Sicela baba ugcina izwi lakho. Okunye nokunye usungabheda kukona mhlawumbe wenza iphutha kukona. Kodwa nje kwi-leadership ukuze ikusasa lingalimali. Sicela ukuphathwa abantu esaziyo ukuthi bayasisiza. Sonke lesikhathi kuthiwa zero budget bakhiphe emaphaketheni abo. Kodwa nalo zero budget unemali phakathi ngoba iyadliwa ama-leaders. Shuthi u-zero budget makumele kusizwe abantu. But there is a budget mekumele badle imali abaholi.